Kule video ngibuya no part 2 wezinto ezishaya umuntu omnyama. Ku part 1 ngichazile ukuthi yini yokuqala, sengizochaza into yosibili eshaya umuntu omnyama. Njengoba sifa kangaka, njengoba sinezinsizi kangaka, njengoba sihlupheka kangaka, yini esishayayo? Into yosibili eshaya umuntu omnyama umsamo wakhe. Umsamo wakho uNkulunkulu wakho. Umsamo wakho uphethe izinhlanhla zakho. Umsamo wakho uphethe iziqalekiso zakho. Umsamo wakho uphethe izibusiso zakho. Umsamo wakho uphethe ukuphila kwakho. Umsamo wakho uphethe nokufa kwakho futhi. Umsamo wakho uphethe yonke into ngawo. Now ake ngichaze ukuthi yini umsamo. Ngichaze futhi ukuthi uhamba kanjani umsamo. Number 1, umsamo uqala la abomuzalwa nje emhlabeni. Into yokuqala kumele ukuthi uphile ngayo ilento ethi umthetho othi hlonipha uyihlo nonyoko. Uqala lapho umsamo wakho. Hlonipha uyihlo nonyoko. Uyihlo nonyoko uNkulunkulu wakho. Bese kuyahamba uyakhula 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 bese kuthiwa yazisa uyihlo nonyoko. Ukwazisa sekuthe ukuba advanced. Ukwazisa umuntu into angayifuni awuyenzi ngisho ngathiwa akekho eduze kwakho. Kodwa uma umhlonipha umuntu into angayifuni uyenzela le kude. Kodwa uma usumazisa umuntu ngisho ngathiwa useGoli methe ubaba wakho akayifuni into ukuthi awuyenzi. Methe uma wakho akayifuni into ukuthi awuyenzi ngisho ngathiwa useGoli uphesheya. So the same goes ngisho ngathiwa ubaba wakho noma wakho abasaphili emhlabeni into ababengayifuni awuyenzi ngoba uyabazisa. So umsamo uqala lapho ekutheni uhloniphe uyihlo nonyoko, uyihlo nonyoko ba uNkulunkulu kuwe. Now umsamo wakheka kanjani? Umsamo wakheka ngokuthi kube khona abazali bakho sebedlulile emhlabeni. Kuzoba khona abazali babo, abazali babazali ba abantu bakini abangasekho, umsamo wakho ke loyo. Ophethe yonke into ngawo. Now into esishayayo thina sashawa ukuthi sadungwa imiqondo abacindezeli. Bathini? Bathi wena uyakwazi ukuthandaza uNkulunkulu ongabonwa. Sabe sesiyayiyeka imisamo yethu. Sayiyekelela kanti sesikelela ukuphila kwethu. Sesiletha ukufa kithi. Wena awuhlangani noNkulunkulu ongabonwa futhi wena awunawo amandla okuthandaza uNkulunkulu ongabonwa. Ngoba uNkulunkulu ongabonwa akusiyena uNkulunkulu wakho, unguNkulunkulu wokhokho bakho. Ngizokwenza i-example. Ake ngenze i-example kulaba abakholelwa eBhayibhelini. Ngesikhathi uNkulunkulu eziveza kuMose wathi nginguNkulunkulu kaAbrahama, nginguNkulunkulu kaIsaya, nginguNkulunkulu kaIsrayeli. Yazi wayesho okhokho bakhe uMose abangasaphili emhlabeni. uNkulunkulu ongabonwa uNkulunkulu wokhokho bakho, hayi wena. Wena uNkulunkulu wakho umsamo wakho. Wathi uMose sebona ukuthi hayibo uNkulunkulu wokhokho bami lo, waguqa phansi ngamadolo ayomboza ubuso. Kuphinde futhi eBhayibhelini kuvele uNkulunkulu ekhuluma noAbraham wathi uzokuya koyise bakho usumdala. Akazange azasho ukuthi uzoza kumina. Akazange azasho ukuthi uzoza kumina. Ngakho uNkulunkulu wakho umsamo wakho. Manje ke thina sidukusekile la satshela ukuthi hawu wena uzokwazi ukuthandaza uNkulunkulu ongabonwa, uyakwazi ukuxhuma, awukwazi. If wena ufuna ukuxhumana noNkulunkulu ongabonwa, umthandazo wakho muzofika kuyena udluliswa abazali bakho. Udluliswa okhokho bakho. Uma bethanda okhokho bakho bawublock umthandazo wakho ungayi lapho. Lento ifana nokuthi uzothi wena uzohlonipha umfundisi kodwa uhlule ukuhlonipha indoda yakho. Le phethe le phethe yonke into ngawo. Lento ifana nokuthi wena uzohlonipha esontweni kodwa uhlule ukuhlonipha umzali wakho. Ayinto engekho leyo. Into efile. So iyashaya lento ngoba manje umsamo uphethe yonke into ngoba ngisho umthakathi mekuthakatha ukuthakatha ngomsamo wakho ngoba uyazi ukuthi uthole uthole uNkulunkulu wakho. Ngisho abantu bebekufuna. Sesizwile abantu abaningi beconfessa lathi mengifuna ukubulala umuntu mina ngihamba ngiyomcela, meyinkinga lo muntu ngihamba ngiyomcela kubantu bakubo. So ukungayinaki imisamo yethu kuyashaya. Inakwa kanjani na umsamo? Yabona abafethu okhokho bethu bonke abantu abaphila lemhlabeni kwi-blood line yethu abanye benza izinto eziphambene noNkulunkulu. Manje mase bele kwelizayo mebethi baNkulunkulu abakwazi ngoba bavinjwa imisebenzi yabo abayenza emhlabeni. Abanye babephatha imithi mase bengale bathi baNkulunkulu kuthiwa ngokwazi ukuza kumina ungcolu nje. Mase bethi bayabheka balinde ukuthi nibalungise ngoba phela kumele balungiswe emhlabeni la bona khona. Kumele bayafana nabantu ababoshiwe. Uma uboshiwe awukwazi kwenza lutho, udependela kumuntu ongaphandle ukuthi akulungisele. So le misebenzi yabo iyabavimba ukuthi bayinkulunkulu wabo. Uthola ukuthi manje uma ukuthi babephatha imithi sebezobuya beze kulabo abaphilayo emhlabeni bazombatha bona. Nithi niyabheka la ekhaya sekukhona omunye ophatha imithi. Bekuthiwa kuyabhekwa ukhokho wakhe wayephatha imithi naye. Abadlule emhlabeni bezondana bengazwani. Uthola ukuthi kunokuthi nibalungisa nibanake bese bayabuya bazombatha nina niphila emhlabeni nani niphinde niqhubeke nenzondo nani nizondana. Yabo. Uthola ukuthi abanye eh babethakatha babephatha izikhwama konke lokho beningakulungisi kuzobuya kuzombatha nje emhlabeni. So indaba yomsamo if kukuthi awunaki uyakushaya. And okumele ukuthi ukwazi ukuthi umsamo abantu bakini abangasekho if abantu bakini ubanaka ubageza ubaphuca ubaphuca konke okubi baba yithonga ababi idlozi. Idlozi nethonga into embili engafani. Idlozi lisuke lingageziwe, lisuke linganakiwe, ngisho selifika kunye lifika ngedlozana. Alincele ukuthi likuthathe likufake phansi kwemonto, alincele ukuthi lilethe ukuhlupheka, alincele ukuthi lishaye ingane zakho, alincele ukuthi lenze konke okubi ongase ukucabange. Kodwa ithonga mase lifika kona lifika kahle, likhuluma kahle nawe ngobani ligezekile, linakiwe. So asinakeni imisamo yethu bantu bakithi ngoba iyashaya. If kuwukuthi kuthiwa abantu abamnyama bayayinaka imisamo yabo, asikho isizwe, ayikho into engasicindezela as abantu abamnyama. Asikho futhi isizwe esingabusa phezu kwabantu abamnyama. That's why nabacindezeli babona ukuthi asibaphambanise labantu nemisamo yabo. Bakholwa uNkulunkulu ongabona abangamazi. uNkulunkulu ongabona uNkulunkulu wokhokho bakho abangasekho la emhlabeni. Nawe uma usudlula emhlabeni oyokwazi ukuthi umbone, kodwa kwamanje wena uNkulunkulu wakho umsamo wakho. Siyabonga kakhulu.